Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyi heartbreak ngayo kuyi mafiki ngayi heartbreak. Bayiphuka abantu, inhliziyo zabantu zibovu zegazi, khona bephulwa, khona bephukile ngikhuluma nawo, khona basazophuka. Babhala abantu basifezele ukuthi bephuka kanjani. Nawe ungasibhalela phela usichazele lwakho udaba ukuthi wena wayiphuka kanjani uphula obani. Angasachitha isikhathi ke mangingene nje kolonye udaba engilibhalele omunye umlisa naye ngibekele ukuthi askes wayiphuka kanjani. Askes uyalibeka mangilifunda ingathi wasixoxela indaba uchampion wayifaka ezakhe izibayisi ngiyifunde. Angifuni ngibeka amabala nithi nganibekela indaba ngayifaka izibayisi ngayifaka oma black pepper ngayifaka uma izinto ngayifaka uraja ngayifaka uma cinnamon nalo daba mangabusachitha isikhathi manginibekele lona. Uthi sanibonani emafiki hey uyayibeka champion le ndaba uthi khona bephuka khona basazophuka khona bephukile. Nami ke ngulowo walaba bephuka ngephulwa nami. Kusho ukuthi ke mina ngephulwa kanjena. Khona intombazana njengayithanda ngiqala ukuyibona ifukuzo makukhulunywa nge-love at first sight. Iyo ke le engayi-experience mina. It was love at first glance. Ngamthanda lo mntwana ngiqala ukumbona man. Ngazizwa ngishiselwa igazi. Ngazizwa kushintsha konke man. Ngezwa ama butterflies la esiswini. Ngezwe ukuthi uyabona ke le nkosazana ngiyayithanda le. Ukuthi ngiyithandela nami angizazi kodwa ngiyayithanda qha. Azange ngizibambe. Ngihlangana nje naye emall. Bhekana nawe nje kanje. Ngangingasaboni ukuthi khona abantu eduze kwami. Ngave ngingayimisa inkosazana. Kancane mama. Angeke. Ubuhle obungaka? Ngabe uhlezi umuhle kanje every day? Hayi Moyizela inkosazana ethi ewe. Kini nasekuseni? iMoyizela ithi ewe. Kinomulelo nje ithi ewe. Kinomukwatile nje ithi ewe. Hayi ngibese ngiyangena ke ngezincomo ngiyincome ngibona ukuthi naye yabona manje na seyithathekile ngoba phela manje ngiyakwazi ukuthi ngincome umuntu wesimama. Ngincome futhi abone na ukuthi nabonakele ngiyangconywa ke futhi ave nabone lobuhle lobu abezaze nabo ava nabone ke manje sephinda phindwe kaningi. Hayi ngabe sengicela ukuyinamba kule nkosazana. Nangempela yanginika. Hayi sabe sesiyaxoxa ke saba abantu abaxoxayo nje kumnandi sazana wabe ngitshela ukuthi hayi empeleni hayi akafune umuntu usasanda kuphoxeka so akafune umuntu. Cela ngimphise isikhathi ngoba ngitshelile le ntombazana ngayithanda ngiqala ukuyibona. Ngayitshela ngithi mama ngizokupha lesikhathi osidingayo. Noma singakanani ngizokulinda. Noma ngathiwa ngikulinda kuze kubuye uJesu kodwa ngizokulinda wemama. Hayi nangempela. Ngalo ke nje ngithe chulu nale ntombazana. Ngithe chulu nale ntombazana. Kwaphela nje inyangana ezimbili. Sathi sizohlangana nale nkosazana. Nangempela sahlangana. Sithe sahamba kwathi qhi omunye umfanyana. Sithe masixoxa man ngiyabamba emlomeni ukuthi no man. Ngixoxela usahlangani. Ngimbheke nasebusweni ukuthi ha man useshintshile lo muntu. Akusasena lo muntu bengixoxa naye. Mangixoxa naye usiyabhuda manje. Izizofika lentwana ngisheshe ngiqaphela ukuthi kunentwana ezayo and le nto enzakalayo la ikule ntwana ezayo lapha ya. Izofika lentwana mayifika ifike imbambe ngehaga. Hayi
hayibo ngithuka ukuthi kwenzakalani manje. Yena eqeda umbamba ngehaki bese mbambe ngesimushi. Ayibo. Ala vena labili dzapha, la vena labili dzapha. Hayibo ngithi nangizodeleleka. Kwathi ngikhumise lo mfana ngempama ngithi kodwa hayibo ngizathi imkhumisela ngoba phela yona intombi yami le. Kodwa phela ngithembisile intombi yathi mangilinde. Kwathi kusuka bebuza lo mfana uthi baby, alright. Engabona ukuthi ayabona la ayisengangama ngihambe. Ngave ngahamba ke lapho ngiyoshozela nyosho. Nangathi umuntu osezibhoshela. Engahambe istress asingiphethe ngalolu langa. Hayi ngastressekile ngalonke. Ngithawu ingenzani le ntombazana. Saphinde sahlangana futhi late yaqala yangithinta ku-WhatsApp. Hayibo ngilo umuntu. Hayi ngiphendule nami ngithi mhlawumbe uzaxolisa into enzekile lutho. Wangaxolisi kwayena. Qhubeka nje sasixoxela. Wangacacisi futhi ngento eyenzekile. Hayibo ngithi le ntombazana kwenzakalani vele ngayo. Saphinde sahlangana. Masihlangana wahlangana nje ngathi khonto ke yenzeka. Engabe ngizwe ukuthi ngiyabila ngapha ngathi ngavene ngimfaka impama kwayena wamena waphela manje na ungithathe ngathi ngisilimo ngithathe ngathi manje anginangqondo mina. Asithulela le ntombazana le kodwa kumele ukuthi ifunde elinye iside lami waphela nginelinye iside nalo ongeke uzolithanda mengabe solo rumbe waze walithola akakuvezela lona. Asithulela ngilo hayi mangimiye kanje. Siyazi isikhathi sakhe sokuthi ngidile naye. Ngizodila naye. Noma kanjani. Hayi nangempela. Saqhubeka isikhathi ngaphinde ngaxola iLiyando. Ngabe ngizibuza ukuthi mhlambe bengayona intwana yakhe angazi bekuyini. Saqhubeka nesikhathi. Ngaphinde ngalivusa udaba lokuthandana kwethu. Wangitshela ukuthi hayi yena akafune mfana nje kwamanje. Ucela nje ukuthi mengabe ngiserious ngimlinde. Hayi ngaphinde ngaqhubeka. Kwaphinde kwangiphinda futhi lokho. Sithe sahamba ngenye intwana kusaseyona leya yesibini yokuqala. Ithe mayifika le yafika yasalutha yabuza abafuphi ngobani. Hayi ngithule mina. Iphendule yona qala intombazana ithi hayi vele ubesejika. Hawu. Ayibona umuntu engila futhi. Ngithi hayi bengekasho ukuthi ngiyajika. Athi hayi ngiza kubona. Ngizohamba nobani. Ngithi why? Ibese yaphendwa lethu uthi da umuntu wami mfethu. Okanye na umuntu wakho. Ingavene ngathula ngajika nganyoshozela futhi nyosho ngithi afuthe le ntombazana ngiyiyeka. Ngayithatha ngathi ngiyayiyeka. Fika delete number yayo ngazithulela nayo yazithulela into ngo 3 days yaphinde futhi yangixoxisa. Engathi akwenzakalanga lutho lo muntu akaxolisi nokuxolisa ukuthi hayi ngiyazi ukuthi uyangifuna uyangithanda but isikhathi sokuthi sijola sikafiki so ngicela ngiqole ngalento enzekile umuntu wami bangicacisele nje nami so that ngizo understand but akho explanation tu yazithulela nje umuntu. Hayi ngabona ukuthi alright la into engizayenza ngizalwela ukuthi ngimthole lo muntu and ngamthola inhliziyo yakhe ngiyiphule ngiyoyikhipha ngiyihlafune ngibhekile ngiyihlafune ngiyenze izidwedwe ngiyidephune ngibhekile ngivese ngiyithifa yamapisipisi. Ngikutshena ukuthi kumanje lo muntu ngizalwe nje ngiyamzama ngeke ngize ngicame futhi salwe nje ngiyamzama ngifuna zalahle walahla ngizayikhipha ephila ngiyihlafune ngibhekile ngiyihlafune bezidwedwe ngiphinde ngiyiphindise ngaphakathi abona ukuthi kusemhlabeni la asokudlala amantombazana la esephula. Bengithi ngiyangidlulise lolo daba ngisazama ephula. Ngiyabonga. Hayi babukele le ndoda inyanyile le ndoda ifuna ukuhlafuna inhliziyo yomuntu ephila ihlafuna irabhuni yenza izidwedwe. Inkosi yami. Hayi ke mina ayikho into engizayisho nje ngizanikela kunini ukuthi ngene ukhulume nawe ukuthi mhlambe aqhubeka ayihlafune le inhliziyo noma mhlambe ke ayixolele. Hayi kanti ngene ukhulume naye nami ngifuna ukuzwa ukuthi nizomcebisa nini. Yabonga.